Siphinde sikubingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. Umlandeli kaMaskandi uMgibe udlulisa ukuncoma uge wombuso wamaciko ngesenzo asenza kumtshali ukuthi noma ngabe engamqashile ukuthi azocula kodwa wamema ukuthi abe khona, wakwazi ukumjabulisa futhi awuzweleke ukuthi wamjabulisa kanjani. Nange sichazele. Lalela-ke mfoka Fuze, ake ngidlulise nazo webhuti wami isincomo. Mina ngiyazi ukuthi awungazi nami angikwazi futhi angincenge lutho kuwe, angicethezi nje ngalutho. Ngumgibe mina onento zakhe. Bhuti wami, ngithande ulive wakhe izolo. I think bekungasiqiniseko kukhona wena kuwo no Saliwa. Angazi nobani but beniba u4 kwipanel. uSaliwa ehleze embhedeni uGqizile ehleze embhedeni noSaliwa. Webhuti uGqizile ukhuluma amazwi engizwe kugcwala injabulo, ngezwe inyembezi zigcwala. I was a bit flabbergasted and astonished mangizwa indlela uGqizile akhulume ngayo izolo. Uthi uGqizile bhuti uGay ngeze emcimbini wakho mina uthe angizovela. Uthi wanginikeza u15,000 envelopini. Uthi uGqizile ngangitshela ukuthi akuyona eyami imali kuze wafakaza uSaliwa lo mubi wesiphongo sangathi pineapple. Uyazwa bafethu, akekho ngazi ukuthi uGqizile bafethu ivukani, kodwa uthi ngathola ukuthi envelope yayinamalini yayino 15,000 rand. Webhuti uGay mfethu, mina kuswela namhlanje ngicela wazi ukuthi ngiyakuthanda. Okay, ngiyakuthanda mfethu, ngesisilungu ngithi I love you. Uyabona mfethu, lento owayenzayo awugcinanga kuphela ngokunika uSaliwa imali, I mean uGqizile imali, kodwa uma ukuthi kwaGqizile emsamo bese sebedlisinka esinerama that weekend uGqizile wabuya ephethe i60 yamaqanda. Uma ukuthi ingane kaGqizile uma ukuthi kuyenzeka uyapheqa but lona angimthembi lo, ngathi akapheqa ngathi uSaliwa lo. That day webhuti wabuya uSaliwa ingane yakhe yadla ipurity yangankunka ubisi kuphela. Uyabona bhuti, mina umuntu ngimthandela imisebenzi yakhe futhi ngimxakela imisebenzi yakhe. Bhuti wami, lento oyenzayo ngicela bhuti ukuthi uqhubeke uyenze neziponsa noma ubaba lapha ocosha khona imali ukuthi ukwazi ukuthi uxhase abaculi bakithi. Ungathi bhuti wami ungamultiply ngoba awuhlali ngabantu. Awuhlali ngabantu Gegezile Ngcobo, awuhlali ngabo Sidalo mfowethu. Ungathi mfethu umdali nenyanya zakini mfethu zingakwandisela njalo mfowethu. Awucabanga mfethu khona abantu abasebenza the whole month besebenzela u15,000. uGqizile wawuthola. Webhuti ngithande amaso wakho, uthi kuyena amasoso umphendula ukuthi yena wawumcela ukuthi akazoyibonakalisa nje. Uyezwa, akazoyiveza. Uyezwa, hayi ngoba mhlawumbe umqasha njengomculi cha. Sonke even ingane ena 2 years iyazi ukuthi uGqizile ivukane ehlulekayo kodwa lisamayo. Uyabona, kodwa waza wazoyiveza kuwena ngo15,000 rand. Bhuti wami ngiyabonga bhuti wami, inhliziyo yami bhuti wami ngizwa ijabula bhuti wami uma kukhona imisi ehlayo ngawe bhuti wami. Lokho baningi abaculi abadla uze wamenshina even uLimit lo live ukuthi bafethu uma ngisekhaya ngiyayinika isikhathi somndeni wami bafethu, especially ebusuku ngihlala nawo sibukela amandiya akho akhuluma isiZulu. Ngiyawuthanda bafethu umndeni wami. Ngiyafisa ukuthi bengihayele ukujoyina ulive ebusuku kodwa manje ngoba ngihleli nomndeni wami lapha ke, yabona ngangakwazi bhuti wami angibonge. Bese ngibuya la wena mcineka wena. Ngibone ivideo mfowethu lasikwethu ekhala, yabo futhi makhala insizwa, makhala umuntu wesilisa, makhala indoda, okwazi ukuthi akumnandi lapho ke. Inyembezi zakhe mcineka ziwela phezu kwakho. Inyembezi zakhe mcineka ziwela phezu kwakho, ziyobuzwa phezu kwakho, ziyobuza phezu kwalesihluthu sakho lesi. Nina lengwishi khwebu yale emandaba. Angimazi lo muntu igama lakho uzanelisha ungijikhebu ke manje.
Ngwijikhwebu ngempela ke manje Mcineka uma umema abaculi uthi abazocula automatically by default baba zingane zakho because imbizi ibizwe nguwe wababizela emcimbini wakho so yini indaba uhluleke ukubahlitha ngendlela elinganayo ukwenzelana ukuthi uthena umfana uzoperforma ngo12 o'clock mase kushaya u12 o'clock unika language ikhwebu yakho wena uzana 12 o'clock uthakame yena by doing that umenza afile inferior umenza aphela even ukuzethemba Mcineka mfethu usikweletu lento yenzeke mfethu ibhlungu ndoda mawusele ingane wayitreata ngendlela efanayo ingane zakho la uciba amasikani ngoba bebeze kuwe nje bekumele ubatreat ngendlela efanayo bonke equally angisayiphathi ukuthi wena Mcineka awukwazi ukukhokhela abaculi leyo nto yangicika nje iyodwa umuntu eshaya upetrol wakhe asukele ayele khona umculo engeke ngizentshela igama lakho umculo impela odumile futhi owasiwayo hayi indaba zamafukwana la wathi Mgibe kuze kube namanje angayisho imali yami kuze kube namanje umculo wasoba mfethu oshaya ama hit wathi Mgibe angiyitholile imali yami Umcineka unqwahe nayo Cineka iyeke mfethu lento yakho ndoda mayehlule ukuhlela imicimbi iyekela okungcono iyeke ebhuti wami ngoba iyaxaka last but not least bafowethu asivoteleni uMaganga hamba ngaphansi wepage likaGezani ku Facebook ucofe ulike bafethu insizweni uMaganga ngifuna ukumbona embusweni wamaciko ngithanda lingathandi ngifuna ukubona uMaganga embusweni wamaciko akavotele bafethu lo mfana uya kakhulu kuloko bafethu kakhulu lokho bafethu hey mvoteleni ngiyamdinga le kube ngobe ekhaya ngisasekhona nje bengiyomthatha ngihambe naye ngiyamdinga le